Nina bakaSimayedo njengelanga lona limlodwa ezulwini usomnandi kandaba woza ngangumlomo umlomo uyangiwa kithi kwaZulu utshwala bukagologo babungaphuzwa muntu kithi kwamalandela babuphuzwa imhlambi yenyamazana umanda sithebeni lo njengensonyama isilo sakithi kwanodoyengu leso isilo umpande ngethemba basaphila abezulu eliphezulu sisaphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni esithombeni nabeqhawe indawo yasembhuleni nina bezulu eliphezulu embhuleni nina beqhawe kusempumalanga endaweni eyaziwa ukuthi isemanzana nina beqhawe indawo yasemanzana yayikade yaziwa ngokuthi iseBad Plus ngaphambilini nina beqhawe selaguqulwa ke lelo gama kwathiwa kusemanzana nina bezulu eliphezulu esifundazweni sasempumalanga kukhulunywa isiswati kule ndawo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu embhuleni ke nina beqhawe kwabe kungezinye zeyigodlo zengwenyama umswati umswati kasobhuza umswati wesibili nina bezulu eliphezulu indlovukazi eyayihlala kulesigodlo nina bezulu eliphezulu indlovukazi unanzi nina beqhawe nina bezulu eliphezulu okuhumusheka ngokuthi unandi ngesiZulu nina beqhawe nina bezulu eliphezulu yena ke wayebizwa ngokuthi unanzi nina bezulu eliphezulu oyindodakazi noma ngithi owayindodakazi kaMagadlela wakwaKhumalo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu le ndawo lena njengamanje yaziwa ngokuthi kukwagogo ulamagadlela nina beqhawe kusuke kuqondiswe kuyena undlunkulu unanzi ulamagadlela nina bezulu eliphezulu wakwasokhumalo nina besilo indlovukazi lena ayizange iyithole izingane zabafana nina beqhawe yathola izingane zamantombazana nina bezulu eliphezulu nina besilo ayizange iyithole izingane zabafana noma ngithi abantwana babafana nina bezulu eliphezulu lawo madodakazi amagama awo ufikile kanye nolozinzaba nina bezulu eliphezulu amadodakazi engwenyama umswati wesibili eyawazala nondlunkulu ulamagadlela wakwakhumalo wayekade esuke emkhondo wazogana kule ndawo lena nabeqhawe esempumalanga nina bezulu eliphezulu esigodlweni sasembhuleni nina beqhawe kwathi ke ngenkathi ke abelungu sebeklaya imngcele nina beqhawe njengoba sazi ukuthi ibona abaklaya imngcele le ndawo lena yawela ngasohlangothini lwaseningizimu Afrika nina beqhawe layilahlekela kanjalo ke izwe layo inkosi uMswati nina bezulu eliphezulu kahle hle kwabe kuyizwe lamaswazi leli nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nina benkosi kwahamba kwahamba abakwakhumalo lena emkhondo emndenini kagogo ulamagadlela baphinde bathumela futhi enye intombazana eyagana khona lena lapho eSwazini singakubeka kanjalo kwakuseswazini ngalezo inkathi nina beqhawe sazobuye sikhulume ngayo leyo ntokazi leyo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu yagana omunye wabantwana khona kuleya ndawo le ndawo lena njengamanje kuye kubanjelwe khona umcimbi omkhulu owenziwa minyaka yonke njengoba nibona nje iyimoto igcwele kusho lesithombe lesi sashaywa ngenkathi kukhona loyo mcimbi loyo engikhuluma ngawo owaziwa ukuthi umemo cultural event umcimbi lona owenziwa njalo minyaka yonke khona lapho endaweni yaseManzana empumalanga okuyindawo eyayikade yaziwa ngokuthi kuse-Bed Plus ngaphambilini nina bezulu eliphezulu ugogo ke ulamagadlela kuthiwa wayezalwe ngo-1827 kusho ukuthi ke wazalwa ke isilo sakithi kwaDukuza sekusele nje unyaka owodwa nje ukuthi sikhothame isilo uShaka ngoba sona sakhothama ngo-1828 Ugogo uLaMagadlela ke wazalwa ngo-1827, wakhothama ngo-1922, nina bezulu eliphezulu. Ake ngime ke lapho, nina beqhawe. Usewashayile kanyana uNondlini, usewashayile kanyana amathunga. Sengizoqinisa kakhulu kwezomlando, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Sengizoke ngithi ukuxegisa lapho eyindukwini, eyintelezini, nina bezulu eliphezulu. Sengizocindezela kakhulu lapha ekweyithinta umlando. Baphile abesilo sakithi eMgungundlovu. Inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Umbomboshe omnyama, umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, uvevane lukaphunga nomageba, umvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Niphile nina bezulu eliphezulu.